Izakhamuzi ezikhosele kule nkambu eLamontville zihlala ngaphansi kwesimo esingagculisi. Zathuthelwa kule ngxenye ngo-2007 ukuze kunwetshwe umgwaqo omkhulu kule ndawo. Kusukela ngalowo nyaka bunzima ubusika kuzo. Kuleli sonto kwezinye izingxenye zalesifundazwe belikhithikile, amazinga okushisa edlalela phakathi ka4 no15 degrees Celsius. Mangabe kusha imjondolo abantu bayasha sebebaningi kusha kodwa futhi nalapho mengabe kushile uhulumeni ayikho into ayenzayo akakwazi ukufika azothatha labo bantu mhlambe abanikeze indawo yokuhlala. Laba bantu bakhala nangogesi ongaxhunyiwe ngendlela efanele nobeka engcupheni impilo yabo manje sebekhathele izethembiso ezingafezwa. Sizohlala inyanga eziyi3 kuya kweziyi6 then bese sisuka sihamba siya kuma RDP. Into engakenzeki unanamhlanje ngicima ngonyaka we14 lo silapha ngoku. Akho nto ibonakalayo. Sihleli enhlungwini noba kuvela amatoho ekhapha kule ndawo sihleli kuyo siyakhetha thina sihleli kulamathina kuthi asilungelanga ba singafumana umsebenzi. Kusenjalo okhulumela umkhandlu udolobha eThekwini umsa wakhe Mayisela uthi kusukela ngo1994 umasipala wakhe izindlu zomxhaso eziyizinkulungwane ezingamakhulu uphetha ngokuthi babeke eceleni isamba samabhiliyoni amahlanu amarandi esizosetshenziswa ukwakha izindlu zeRDP kusukela ngonyaka ozayo. Nanku umhlahlo wesimo sezulu.